Yeka ukukhilima umnyama nkunzi. Sanibonani kuphi na kuphi la kufinye khona lo mbuzo njengamanje. Ukubonela yena ke uMathinda Gcebo Sidomzi umqoma lamehla abanye sebaqoma imali thibowazi. Ngena kwethu ngabe usuku lakho lokuqala la ngicela uthonze ukulungela upress ke subscribe button, share, uphinde comment okhulu nakho konke ulike ivideo yethu zonke lezo mbandela imahhala. So senze ube wena oqala uthola notification uma ke sikufaka la ivideo phambili. Ngena kwethu uyathanda umjabulisi enkundleni zokuxhumana kanti ke sibuye sifunde nalapha na kuma comment abantu bayakhala kakhulu ngokukhilima kwejongo bathi impeleni ngampela usuyakhilima wena usuwabampofu kanje siyakwazi ukuthi umnyama bathena akayeke lento ayigcobayo ngaphambi komusho isikhathi sakho mlaleli wami ngoba mina sengumuntu wamanga noma kuthiwa ngilanda kakhulu ngibene ngikhuluma amanga asifunde na ama comment sifihle amagama. Mlaleli wami bethi ngizowafihla amagama ngeke ngize ngiwafihle ukuze ubone ukuthi ngampela angicreatela ngalana njengombona ke uMathula Mboma lapha nethi manje Mjabulisi ninezibindi nje impela sokushintsha ikamera inikhilime kanje bese nizofaka la hayi bandla njengombona ke usiyabonga Mkhize lapha ethi wamhlophe kangaka ebusweni qha wasefaka amakhanda amangalawo noma ke acabangayo njengombona ke Emma lapha i-top fan yakhe uMjabulisi ithi angiyithandi camera oshutha ngayo athi manje wesine mawuzibona unje uyajabula impela nje ukuthi wena ngosiyakwazi thina ukuthi awunjena umnyama iwona kamazi ingane zakwethu ashiwa abalandeli laba emva kokuba kusabalala isithombe sakhe uMjabulisi lapha egqoke umNazaretha bathi abantu hey usuwunyaza mfana uzokhumbula ukuthi uMjabulisi uthe kuyizinyane lembobo ingane zakwethu ngiyafisa ukuthi ngizuvula lapho lapha kwi comment section ngizwe ukuthi wena uthini ngalolu daba ungakhohlwa ukusubscribe ushare uphinde ucommente okhulu nakho konke ulike ivideo yethu konke lonto kumahhala ungakhohlwa ukucommente nakho kumahhala. Thank you.